Sanibonani nonke. Ngakho-ke izimila ezincane ze-endocrine zibizwa nangokuthi ama-carcinoma amancane. Izindawo lapho zingathinta khona yiziphaphu, bese kungaba sesibindini, kungaba sepancreas, kungaba kumasosha omzimba, futhi ngokungajwayelekile nasebuchosheni. Okuyinto evamile kakhulu kulezi, ama-carcinoma e-endocrine avela esiphundweni ngokuvamile kuhlotshaniswa nokubhema. Abantu ababhemayo bathambekele kakhulu ekubeni nalawa mangqamuzana amancane omdlavuza wamaphaphu, futhi abonakala ngezindlela ezihlukahlukene ezilula njengobunzima bokuphefumula nokukhipha igazi ekukhwehleleni kwabo, lokho esikubiza ngokuthi i-hemoptysis. Ngenxa yalokhu, bangase baye ekuweni kwesiphundu futhi kuholele ebukhathazekeni kokuphefumula. Lezi zimila ezincane zesiphundu zingasakazeka ezingxenyeni ezahlukene zomzimba, okuyinto evamile kakhulu ukuba yibuchopho kusuka esiphundwini esiyinhloko. Uma siya ebuchosheni, kubizwa ngokuthi i-metastasis. Kungase futhi kusakazeke noma kusabalale emathanjeni. Kungase futhi kusabalale esibindini. Kungase futhi kusabalale kumaseli omzimba. Ngakho-ke ukwelashwa empeleni kuyahlukahluka kuzo zonke lezi zimo. Uma bugxilwe kuphela esiphundwini, lokho esikwenzayo sinikeza i-chemotherapy. Ngemuva kwe-chemotherapy singabheka futhi ingxenye ye-radiation hhayi kuphela esiphundwini, kodwa njengokuvikela. Ukuvikela kusho ukuthi kungasabalali ebuchosheni. Siphinde sinikeze i-radiation ebuchosheni njengokuxwayisa ukuze kungabi nenkinga esigabeni esilandelayo. Uma isifo sesisabalale kude nesiphundu esikubiza ngokuthi i-metastasis, ikakhulukazi ebuchosheni noma esibindini noma emgogodleni noma emathanjeni, khona-ke sidinga ukwelapha uhlelo lonke. Ngakho futhi sihlanganisa kanye ne-chemotherapy into ebizwa ngokuthi i-immunotherapy. Futhi ngalobu buchwepheshe obuthile siyakwazi ukuthola ukulawula okuhle kwesifo. Yiqiniso, lapho isihambile sisakazeka ebuchosheni, sidinga ukukhuluma ngesici semisebe futhi kulezi zindawo ezithile ngoba ubuchopho buyindawo ebucayi kakhulu. Futhi uma kukhona uphawu maqondana namathambo, sidinga ukunikeza imisebe njengohlobo oluthile lokuqina kanye nokwelashwa ngamakhemikhali.